ekushoneni kaSenzo nje ekuthiwa wonke umuntu owayesendlini nabafika namabhodlela waqoqwanga akayiklinwanga isini. Once kwaklinwa isini amaphoyisa sesenkingeni lapha. Awu interferation isini ngoba sekukhona umuntu osengene kwisini awumazi ungene na ngeke usangitshela ngobufakazi osuzobuthola sengena abanye abantu. Labanye abantu bebengenza noma yini babengabeka ngisho nombese babengabeka ngoba sekunobufakazi ukuthi beside abantu kade besendlini khona abanye abangenile. Usho kanjani ukuthi inhlamvu etholakele noma icartridge etholakele iyona kube kungena abanye abantu kwisini? Ingakho nje mangaba amaphoyisa kunane isini bavele bagijime bayoyikhodi indawo noma kuthiwa ilunga lomndeni kuthiwa ungangeni. Hayi ngoba usukuhlukunyezwa ingoba kufanele uinterferishe nesini ngoba ekugcineni lento iyophela enkantolo. Mase kufike enkantolo sekuthiwa hayi khona bomndeni abangena. Ongenzeka ukuthi lo muntu lesibhame samdubula sadroshwa uyilo wangena kuthiwa ukhona umuntu awangena sekhona amaphoyisa kuthiwa ukhona. Ngeke babona abanye baze bagoqe hayi manje mina ngihlala ngalena ngicela ningivumele ngidlule ayikho enye indlela. Kuthiwe linda umuntu acabanga ukuthi uyahlukunyezwa umthetho kanti uyaprotectwa ngoba ngelinye ilanga ungazithola seyofakaza enkantolo ukuthi njengoba ufuna ukudlula wawufuna ukuplantana kwisini. Manje inyoni siyazi yonke lento zivele zibona ukuthi amaphoyisa ayahlukumeza. Hayi manje na le incident yenzeke la ngidlula khona mangendlini angikwazi ukuphaka awe wayeka amaphoyisa asebenza qede phaka noma uyovala intombi yakho noma abani ingane wakho noma uhambe uyophuza hambe lapha yeka sebenze la njengoba eseyikhodile le ndawo ngoba once wangena kahle kahle usukungelinye ilanga uyofundeka enkantolo. Mase kukhona into ezoimplicate ukuthi hayi lalela lo wadlula uyena wafaka lento sezokufuna icourt. Bekwathi nje ngempela wadlula esevalile amaphoyisa lapho you are implicated ba nawo futhi awawazi umsebenzi wakho makunjani. Ngeni ba umale ngale kwelokhuzana kwelento le babhande laba sobefakile. So ke ngiqonda ukuchaza lento eqala kaSenzo for the fact ukuthi kule case from early beginning kwafika abantu abaningi baxova ubufakazi bathatha lokho abenza kwakwangena kwacleana kwaqoqa amabhodlela kwalahlwa amanye kwathi wasilahleni ayeza amanye ayisekho leyanto le sekuseleni umuntu okhuluma iqiniso nje oyothi kahle kahle kwenzakala ukuthi sasidakiwe kwaba kanje finish kobe kuphelile lapho. Yabo kodwa liyofika lelo langa ngelinye ilanga khuluma as King Bhaka lana ingixolele.